Iqembu lika Andy Burkett kanye noKhumbulani Nzimande eliziholayo emjahweni weigejana iDuzi Canoe likwazile ukuphetha isigaba sesibili liqhwakele phezulu. uBurkett noNzimande baqale umzuliswano wesibili behamba phambili ngomzuzu owodwa. Kepha ke emva kwamakhilomitha 12 ziguqukile izinto balahlekelwa umqiqo. Abebehleli ezithendeni uThulani Mbanjwa kanye noSibonelo Khwela abazange bananaze bathatha leli thuba ukuhamba phambili. Ngeshwa uBurkett noNzimande abanolwazi olunzulu babhukulile baphinde babuyela ekhambeni phambili ngemzuzu emibili nemzuzwana engama-43. That's the Duzi, you know, it's a river race, and if you don't concentrate all the time and adjust to the conditions, you can make a mistake. And I think I misjudged the water level a bit and took a cautious line at gauging weir, and we popped out our boat. Kwabesifazane bekunezigemegeme ezibuyisa izinhlonze ize lamanzi akwaHouse eqale umjaho zihamba phambili ngemzuzu emibili. Kepha ziphethe usuku zingenhla ngemzuzu eyishagalolunye. Yeah, no, we had a really good day. Bianca drove like a star. We had spent a lot of time on this day, so we knew our where to shoot the rapids, and Yanks shot like a star. So yeah, we couldn't be happier. Usuku lwakusasa olwesithathu kanti umjaho usuhanjwe ibanga elingamakhilomitha angama-32 kuzobe kusukwa edanyini laseNanda amabombo ebheke Blue Lagoon.